Uyanbiza umoya uthi wozani nizothamela nilalele izindaba zenu. Uyahiliza umoya engani Ukugcwele ukusa wasekuqoqa ukufa usaphila uyaphila engani wena wamcisha abantu ithuba lokuphefumula engani ukugcwele ukusa mntaka mama wasekuqoqa ukufa usaphila uyaphila engani wena wamcisha abantu ithuba lokuphefumula engani ukugcwele ukusa wasekuqoqa ukufa usaphila uyaphila engani wena wamcisha abantu ithuba lokuphefumula engani ukugcwele ukusa mntaka mama wasekuqoqa ukufa usaphila uyaphila engani wena wawuncisha abantu ithuba lokuphefumula. Hamba bakulindile kwela mathongo manje-ke usukhala ngokuthula uthi umzimba wakho awuzange uthole ukuthula ngenkathi usuthule kokugcina. Thina-ke mntaka mama la ekhaya awuzange ushiye ngokuthula. Yeyi ngoba uyalila umama nesikanandi asiyilutho ukhihla igazi umama namuhla. Uthi ngazama mntanami, ngazama mntanami, ngazama mntanami ukukuyisa endleleni kepha wena wakushaya indiva lokho. Yeyi ngoba Nkosi kuyenzeka ukuba amathumbu abole usuzalile nami-ke ngisamile ungona nje Nkosi namhlanje emhlabeni. Yeyi wemne wethu ngoba miningi imindeni owayishiya ikhala la emhlabeni. Uva lo inhliziyo emnene owawunayo wayimpela wayingcwaba wabe suyifulathela wadungwa ngokwamhlaba wakheleka iqunga kwesakhe isifuba wabe sewuphila ngendluzula. Yeyi bese kuyiyo-ke mntaka mama lemphefumulo isikhumbule zizibonakalisileke lezinyembezi ukuba kazweli kamhlaba zingafundisi lutho ngoba namuhla sizobeka wena egumbini lakho uyolala kulo yini naphakade. Kepha-ke besifisa ukuthi uma sikubeka kule gumbi lakho lokugcina uthi ulingu naphakade yebo-ke kumama siyabhibha isilonda futhi-ke asisoze saphola. Kepha-ke usungithulile umthwalo owawumsinda ungayilaleli imiyalelo yakhe uzilalele wena usuze uzilalele wena uthule kokuqina. Hawu sivuka nje kuseni mntaka mama usaphila uyaphila emaphupheni usaphila uyaphila emcabangweni usaphila mntaka mama uyaphila ematheni abantu usaphila uyaphila. Yindaba isisele emehlweni mntaka mama ngobunzima usudliwe ngumuhlwa. Kepha-ke nami angikusoli wekufa ngokuyigwaze ngowakho umkhonto mntaka mama. Yeyi mina-ke nesidingo sokukhala kangisasiboni ngoba kimi kade wafa mntaka mama wafa ngenkathi ukhetha ukuba ugwanye inhlaba nokufa. Yeyi ngoba wawunomusa mntaka mama ukwazi ukwexhumanisa ngemphefumulo yabantu nomdali isikhathi sabo singakafiki. Yeyi namhlanje uthuleleni miningi imindeni edinga izimpendulo lapha kuwe usuthulile mntaka mama. Kepha engingakusho ukuthi uthulile mntaka mama umlotheni ngoba wawugcwele ukusa wasekuqoqa ukufa usaphila uyaphila engani wena wamcisha abantu ithuba lokuphefumula engani ukugcwele ukusa mntaka mama wasekuqoqa ukufa usaphila uyaphila engani wena wamcisha abantu ithuba lokuphefumula engani ukugcwele ukusa wasekuqoqa ukufa usaphila.